Namhlanje ngizochaza kabanzi ukuthi-ke ingabe umemulo uyini futhi uwenzela umuntu onjani. Kunezigaba-ke zemicimbi empilweni yentombazane. Uma-ke intombazane isifikile esikhathini sayo sobudala sokuthomba yenzelwa umhlonyane. Uma intombazane isineminyaka ewu-21 yenzelwa umemulo. Kodwa-ke intombazane yenzelwa-ke futhi umemulo ngesikhathi-ke sokuthi isuke izokwendela umkhwenyana wayo. Kwemulisa intombazane-ke akukhethi iyemuliswa intombazane noma ngabe isinengane noma ingenayo ingane. Umemulo yilapho-ke abazali besuke bebonga khona intombazane ukuthi iziphathe kahle yaze yafika esigabeni sokuba mdala. Kodwa-ke akubongwa nje kuphela intombazane leyo eziphathe kahle, kubongwa futhi-ke namaqhiza ayikhulisile leyo ngane. Kubongwa-ke nabo abazali abayikhulisile, ikakhulukazi unina wengane, futhi-ke kubongwe namadlozi nomvelinqangi ngokuvikela-ke intombazane ngokufika kulesi sigaba esuke-ke isikwazile ukuthi ifike kusona. Amalungiselelo omemulo. Amalungiselelo omcimbi womemulo aqala-ke ngokuphekwa kotshwala ekuqaleni kwesonto ngoMsombuluko. Ngaleso sikhathi-ke namantombazane asuke eqala ezilungiselela-ke ngokucula nokusina. Umuntu-ke wesilisa akangeni lapho ekukhona khona amantombazane ngoba izinto ezishiwo khona azimdingi neze. Ukulandwa komkhonto yenye-ke ingxenye enkulu emcimbini womemulo. Yilapho-ke intombazane kufanele ilande khona umkhonto. Kuyahlukana-ke ngesimo ukuthi intombazane iwulanda kuphi umkhonto. Uma intombazane isiqomile futhi-ke kunezinkomba zokuthi loyo oqomile uzoyithatha ebe ngumkhwenyana. NgoLwesine amantombazane ayahamba eyolanda umkhonto kubo kwayo leyo nsizwa. Uma intombazane engaqomile umkhonto iwulanda komalume wayo. Lapho-ke izintombi zifika kwamkhwenyana noma komalume zingena kungezelelwe zingatshelanga muntu. Zithathe noma yini-ke yakhona ezizogweva nayo. Kwenzela-ke ukuthi zigcine zitholile phela lowo mkhonto ezizowulanda. Uma-ke seziwutholile umkhonto zibe-ke seziphindela nawo emuva zihamba zihuba futhi njengoba zifike zihuba zisina. Umcimbi womemulo. NgoLwesihlanu kubulawa-ke inkomo eqondene nomcimbi loyo womemulo. Uma-ke emzini owodwa kwenzela-ke kanye ngesikhathi esisodwa umcimbi-ke wokwemula wamantombazane amabili. Nalapho-ke futhi kubulawa yona inkomo eyodwa, hhayi ezimbili. Intombazane ayikwazi-ke ukwenzelwa umemulo kube kukhona endala kunayo engakaze yenzelwe umemulo. Uma leyo ntombazane endala-ke seyadlula emhlabeni, umndeni uyaxolisa ngembuzi kucelwe ukuthi-ke ingabi nolaka, idedele umsebenzi ekuthenini-ke ukwazi ukuhamba kahle. Le mbuzi-ke ihlatshwa ngoLwesihlanu kanye nayo inkomo yomsebenzi. Izintombi zibe-ke sezithatha inyama yomkhonto ziyifake ezintini. Yona-ke idliwa izalukazi kuphela. Ekuseni amantombazane ayavuka aye emfuleni ayogeza ngamanzi abandayo. Kubuye bese-ke intombazane eyemulayo ifakwe inyongo, iphinde-ke inikwe nomhlwehlwe wenkomo ezowembatha uma-ke isisina esigcawini. Amantombazane-ke asuke evunulile efake igege ngawo umgqibelo womcimbi. Kubuywa kube-ke nomhlalo emnyango ebusuku bonke kuze kuse.